into yokuqala nje wena umsasazi noma ngazi noma intatheli igumula into egqokile iyengeke isikwazi ukubhekana nawe mawusugqoka. Ngiyaxolisa Zwide. Okay. Ya ila engiba profeta khona ngibathandazele khona ayilokho ukuthinta abakushoyo. Oh. Abafike la bayazi kwenzakaleni. Kanti lokho ukuthinta ukwenzela Zwide. Angithinti umuntu. Ukuthintwanelani? Yini khona lokho ukuthinta? Thintwanelani? La ila ngisiza khona abantu ngibalaphela la abantu abafuna usizo basizakala la ekhaya yona ndawo ukusiza umuntu le. Manje ngibona ubeke no drink lapha nebhodlela lakho lokho ubushayini ngani Zwide. Ola ngiphahla ngawe. Futhi ke kuyenzeka akekho futhi into mangifuna ukuphuza ngaphuza ngavinjwa yini. Kunje phela ngibuthandi kodwa ngingaphuza mangithanda ayikho inkingi. Kodwa abangiphahla ngabo mawuphahla ngithi wenza nje ngobeka mawuphahla. Ngithi mawuphahla ke mhlambe ke uphahla into enjalo ngithi sawunjalo ngithi Bese ungagwinya. Ngigunyelani futhi ngingagunya futhi kunani kanti ngingagwinya nje ngene kodwa ngiphahlela ngithi akuphahla ke lokho ngoba isesigodlweni la awumkhulu basobe bedinga impepho ukuphahla ukuhlatshelwa lokho sobe kufuna ukuphahla kuyaphahlwa la ungathungela la ubhaliwe nje umswane waleyo nto esingazi thewani kodwa ayumswane wona lo ungathukela ngisebenzela lapha abantu abafuna usizo. So umuntu la ungena ngabani la ngena noma kangaki kuya ngokuthi umuntu uhamba nefamily yakhe noma uhamba yedwa ofuna ukuyingena ngabantu uyangena nga1 yedwa futhi angithi kanti ungena nani ngena kanjani nina ngena kanjani into yenze kwadokotela ngena kangaka nawo nizokwenza into engathi nombuzo ongasile ningena kanjani kodokotela phela zithi kwadokotela singena ngabani manje mina fanele bengene kangaka la mhlawumbe phela lana uyakuthi akungene nga4 nga5 ngoba wenze njani asathi phela indlela enisebenza ngayo uzongena nga4 ukuthi uhamba yimndeni mhlawumbe ngizohlolela umndeni noma ungena nga2 uhamba nomyeni wakhe noma benesisuku noma nengane yakhe angene nga1 mayihamba yedwa niyathanda ukukhuluma. Zwide sibonga sesiyibonela engiyibona kakhulu nilambile nqobeko hayi indlala ngibona mina fanele ngivele ngushaye ngemali oba yona nje awukwenza bahlupheka ngoba kube bhala umsangano indlala nilambile bafowethu asiyivumele ukuthi nilambile mhlambe nje uzongishuta hayi ngoba ngempela uzongishuta uyilambele nje mfana hayi indlala iyahlupha manje Zwide usifuna ukunika abafana abancane bayini lokho ikhipha ngikhipha imali ngipha imali ufuna ukukhiphela imali yakho. Ngithi mhlawumbe phela ukhipha abafana. Ngikhiphele yakhe imali la. Imali engakasithi. Ngani imali ade ngiyisebenza fa yongena ebank manje. Imali ade ngiyisebenza ne. Angithi ekwenza ukuthi basishaye bakhulume kabi ngathi balambile umuntu olambile uyakhuluma. Once umuntu abakuyihanga unekhasi sokubhala kabi ngabantu agxeka abantu lo bantu abalukubethuka bebhala amagama ngasile indlala nilambile nina niyezwa. Kukula nisize nize ngizonivulela nizoba right nani ngizokupha inqubeko ngizokupha imali encane mfana wami 1 2 3 4 6 8 me 10 ngiyakupha angifuni ngijwala kamnqubeko mhlawumbe ngiyakuvala ungaphinde uzongibhala manje yeso ngaphinde lokho ngilandela 2 4 6 8 10 me ngangiyiphoso oba yilwane eziphoswayo mawubona umuntu ekuphosela imali abokwazi umuntu uthwele mayizocosha imali yesibusiso uyayinikezwa sibusiso isandla esiphaya hayi umhlaba okucoshwa kuwo Zwide ngiyakupha ngithi ulambile mfana Zwide siyathokoza kakhulu siyathokoza kakhulu Zwide ayikho into engithokozana ngiqhaphasa